uJesu Kristu uyinkosi tata. Ndiyabulisa kutata nakumama. Ndibulise nasekhaya ilizwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Tata, ndithanda nje ukudlulisa ubufakazi. Ndiyambulela kakhulu ubawo ngento andenzele yona. Kade kushoniwe ubhuti wam, that is ubrother-in-law wam. Ndandim-inshorile ukuze athi ke xa kuthe kwenzeka ndikwazi ukumngcwaba kakuhle. Ndathi xa ndizokwenza i-claim ndaba nokwesaba nje uba sometimes ii-claims ziye bangafuni ukubhatala i-insurance. Ndaguqa ndavula laa mkhuleko ka-18 May. Wakho tata wawusithumelele wona, ndakhuleka wona. Laa mkhuleko ndalandela emveni kwakho wakhuleka ndabe sendilandela emveni kwakho xa sositsho abaseRoma 10 verse 9. Ndabe sendicela ke uba ungamele konke le claim ndingaphoxeki ngoba kufanele ndingcwabile. Eyi tata, ndiyambulela kakhulu uba into andenzele yona. Hayi, andikwazi nokuyithetha uba ngathi wandenzela okukhulu bawo. Yaproseseka iclaim yam kakuhle, but imali endayifumanayo hayi andiyazi, akuyiyo le ndandilindele yona. Yavele nje imali yadablisheka. Andiyazi nje into endayenzelwa ngubawo ngendlela engummangaliso. Ndithanda ukubulela kakhulu. Ndifuna ukuthi ekhaya lizwe uThixo usiprotectile futhi uyayiva nemikhuleko yethu ngamaxesha onke. Ndithanda ukubulela kakhulu. Andiyazi xa ndandibhonasa ndanikela ngayo nje yonke imali yam, andakwazi ukuzenzela kwanto. Emveni koku ndathi bawo ndiyacela uphinde undenzele ifeyiva so that ndiyifumane imali, so that ndikwazi ukwenza into efana uba ndizenzele. Andenzanga nex ngebhonasi yam. Uba wovile umthandazo wam kwenzeka. Ndiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngandenzele kona. Amen. uJesu Kristu inkosi Baba, ngiyabingelela ubaba, ngibingelela umama egameni likaJesu waseNazaretha. Ngicela ukuthula ubufakazi obufishane. Kunomngani wami obegula ephethwe isibhobo, sikhonza naye nje ebandleni elilodwa. Besehlala isonto lonke nje ephethwe isibhobo. Ngase ngiyakhumbula ukuthi kunomkhuleko efana ngimsendele wona. Ngamsendela umkhuleko, ngathi akawusho emva kamfundisi uBamtsimanda, wawusho emva kwakhe. Ngasinda wasengilethela ubufakazi ukuthi uthe nje eqeda nje akuphela ngisho i-hour wabesinda. Siyambonga Baba uNkulunkulu ngawe Baba. Baphinda futhi khona omunye umngani wami esasisebenza naye esibhedlela, naye ngamsendela umkhuleko. Namhlanje uphumile esibhedlela ngenxa yokuthi umkhuleko unamandla. Siyabonga kakhulu Baba, siyabonga. Umkhuleko uyasisiza kakhulu. Nami namhlanje ngitholile i-call evela la bengi-aplaye khona, kuthiwa kusasa ngifike ngize kwi-interview. So uNkulunkulu esimkhonzayo muhle kakhulu. Ngesikwazi ukuthi sihlale nobufakazi obungaka, sibe sibona uNkulunkulu esenzela izinto ezinhle. Ngithi uJesu Kristu inkosi Baba. uJesu Kristu inkosi Baba. Eyi Bamtsimande, siyambonga uNkulunkulu ngawe kakhulu Baba, kakhulu. Izinto osifundisa zona nguNkulunkulu Bamtsimande. Eyi uNkulunkulu usibekele wena kakhulu kulesikhathi. Ngiyabheka izwi lenkosi Baba ku-Exodus chapter 33 la likhuluma khona, chapter 33 la likhuluma khona indaba kaMoses ebonana noNkulunkulu. Moses ucela ukubona inkazimulo kaJehova.
Eyi baba Nsibande, izinto ey'ningi okhuluma kithi uNkulunkulu uyaziveza ukuthi zivela kuye. Sengibhekisa le nkosi laphaya uvesi 20 uthi uNkulunkulu ayekho nginokubona, wathi akanakwazi ukubona ubuso bakhe uMoses ngoba akho ngambona aphinde aphile. Sengibheka-ke izile nkosi kuvesi 21 uthi uJehova wathi bheka nansi indawo kimi uyakuma edwaleni. Ngiyabheka nje ukuthi usasifundisa kakhulu ukufihlwa kanye ukufihla kuKristu. Usosifundisile kakhulu noNkulunkulu ukuthi munye nobaba. Kuningi sesikufundile nokuthi thina sasivele sikhona ukuthi kusho ukuthi wayengeke akwazi ukumbona uNkulunkulu uMoses ubani wayengekho edwaleni. Ziningi izinto esesifundisile ngazo ngokufihlwa, ukuba munye noNkulunkulu. Baba, ney'nkonzeni ngisazimenza kwezomama yini za last year ufundisile kakhulu ukuba munye nezabafundisi ukuthi sasivele sikhona. Emandulo sifihliwe kuKristu baba. Yazi yonke into osifundisa yona nje ngekhaya lezwi. uNkulunkulu imbula ngenye indlela ngangalifunda leli vesi uvesi 20 Exodus 33 verse 20 kodwa manje sengimese ngehlala ku-21 sengivuleka amehlo into eningi ukuthi akwayengakakwazi uMoses ukumbona uNkulunkulu bantu engacashanga edwaleni nokuthi udwala liwubani luKristu Jesu. Baba uNkulunkulu asigcinele wena bamtsibande, siyambonga uNkulunkulu. Jesu Kristu inkosi baba, ngiyabingelela ikhaya lezwi ndabeni kaJehova, kuyabonelela baba mpostoli nomama, ngiyanibingelela egameni likaJesu Kristu. Ngithanda ukudlulisa ubufakazi bokumbonga uNkulunkulu ngokuba kule group sizakalile kakhulu. Ngike ngangena kwi-fasting emkhosini ka-10 days emva kokuba ngiye eGreytown ngaya ka-Greenworld ngoba ngivuvukalelwe unyawo kakhulu lusabeka. Ngangena kwiskena, mangifika kwiskena bakhomba izinto ey'ningi abathi zonakele ngaphakathi kwami. Oshukela bathi bayehla, imithambo yami kwathiwa iblokhekile, igazi lishubile. Kwathiwa nginama-cyst esibelethweni. Wakhomba nje kwathiwa ngine-cholesterol e-overlap isibindi nenyongo ichitha kancane. So nje ngacabanga ukuthi hayi nangibuya lapho sebenginikile i-medication ebiza almost 3,000 rand. Ngalisebenzisa nje usuku lokuqala, lento ikhiphana ngesisu ayindaba yokudlala. Ngaphinda futhi ngosuku olulandelayo sangikhipha isisu. Ngolulandelayo hayi sangikhipha, ngabona ngathi ngeke kuzoze kube nini ngikhishwa yisisu. Hayi sesingikhipha kabi impela, usubona ukuthi hayi akusabambeki, sekuke kungabambeki nje ngathi ngeke kulunge phela mina ngumntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe. Hayi ngabuyela emfundisweni zakho baba. Zangesikhathi ngiqeda ukungena la ngangena mina kule group nizongena emkhosini. Wafundisa baba, wafundisa ukuthi kumele umzalwane enze njani mayizongena. Ngafunda konke lokho nami ngenza. uNkulunkulu wangisiza kakhulu, nonyawo lwabohla. Ngaba ngcono nje, ngaba ngcono. Sengiyeke konke, ngakuyeka nje kufuna ngizokulahla ngakubopha ngakubeka le kude. Amaphilisi akhona adulayo njalo adliwa ngesikhathi elilodwa, kuphinde kuphela 30 minutes uphinde uthathe elinye. uNkulunkulu wangisiza kakhulu, nonyawo lwabohla. Ngiyathemba ukuthi uzoqhubeka futhi angiphilise, ageze izibilini zami ngegazi lakhe. Ngimkholiwe kakhulu, ngiyambonga uNkulunkulu baba, ngimbonga kakhulu ngokuba le group iyisibusiso kakhulu emzimbeni kaKristu uJesu Kristu inkosi baba. Ngiyaphila egameni likaJesu. Ngangiqala nokungena emkhosini ka-10 days ngangena, uNkulunkulu wangihawukela. Siyabonga baba ukusifundisa, uNkulunkulu akagcine mana njalo. Jesu Kristu inkosi, amen. Nasekuseni ngiyabingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelela ubaba nomama, ngibingelela entabeni yendlu Jehova kuyabonelelwa. Ngibingelela ekhaya lezwi. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngizobonga uNkulunkulu isimanga angenzele sona emsebenzini. Bengana microwave, kwane patient engiphe microwave entsha sha.
ne-ironing board nje ngizobabaza amandla kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu wethu uthembekile. Siyabonga Baba nemikhuleko senzela yona usuku nosuku, ngeJesu Kristu iNkosi. Amen.